uyakulahlekelwa yikho. Nodela ukuphila kwakhe kulo mhlaba ukulondolozela ukuphila kwaphakade. Makaduyiswe uJesu Kristu. Kulolu suku lwabantu besifazane sikupha abantu besifazane abadela ukuphila kwabo. Sikupha abantu besifazane abasukuma mbama bemela amalungelo abo. Sikupha abantu besifazane abama bathi noma ngabe kwenzakala yini thina sizoma ngoba siyafuna ukuthi sibe nayo lenkululeko. Siyafuna ukuthi nathi sikwazi ukuphila. Sikupha labo bantu. Sikupha abantu la abadela ukuphila kwabo. Abaningi babo zithandwa zami abantu besifazane abaningi babo bafa. Abaningi babo babulawa ngesikhathi sengcindezelo. Abaningi babo babulawa kuyele ingcindezelo. Bebulawelwa ini? Bebulawelwa amandla abo. Bebulawelwa inkululeko yabo. Bebulawelwa ukuthi nabo mabame njengabantu. Mababe ngabantu abaphilayo. Mababe ngabantu abahlonishwayo. Bakufela lokho. Othanda ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Nozondo ukuphila kwakhe ukulondolozela ukuphila kwaphakade. Mama namhlanje kule nkonzo enkulu kangaka bengizothi kilina siyadinga ukuzidela. Sidinga abesifazane abazoma bazidele babe ngomafohla bathi siyangena. Sidinga abesifazane abazoma izinto zingahambi kahle. Abesifazane abazoma isimo singasavumi athi usihlabelela kahle uyalalelwa. Uso noma isimo noma isimo kafu uyalalelwa. Don't give up empilweni. Kusho wesifazane uthi angizulahle ithawula, ngizobambelela, ngizohlala kusimakade, izinto zingahambi kahle, isimo singavumi, ngizohlala kuye. Sicela abesifazane abazohlala. Sicela abesifazane abazohlala, isithandwa zabo abazohlala, izinto zingahambi kahle, isimo singavumi, ahlale. Hamani uke wahlala unkosikazi wanguhana. Yahlala le nkosikazi wanguhana, izimo zingavumi. uNkulunkulu wami ngabathola abantwana, eyethukwa, uphela nehlekisa ngaye. Kodwa wathi ngizohlala kusimakade. Singabantu abazohlala kuNkulunkulu. Singabantu abazohlala kuNkulunkulu. Ngizothi mina namhlanje nathi ithemba elisha, don't give up. Don't give up. Noma izimo zinjani, don't give up. Ningalahli ithawula. Ningayekeleli. Ningayekeleli boma, ningayekeleli abantu besifazane, ningayekeleli. Lalela leli lizwa likho uma ningekho. Lo mhlaba ukho uma ngaba ningekho. Ngisho thina sibaphiste asikho uma ningekho. Ibandla, hey ibandla, kuze kuthiwe leli bandla sikulo lingumame. Leli bandla lingumame, lingowesifazane. Ngoba uma ngabe ngekho wesifazane alikho ibandla. Sibiza abantu namhlanje abazoma kuNkulunkulu. Ngicela nimi izithandwa zami. Ngicela nimi isimo singavumi. Izinto zingenzeki kahle. Lalela uthi uJesu namhlanje evangelini uma uhlamvu likakholweni lungawi lushone lufe alinakuthela izithelo. Sifanele sibe abantu abavumayo ukufa. Uma sefuna ukuthela izithelo kufanele sibe ngomama abazovuma ukufa. Hamani unyathelo phezu kwakho. Uvume unyathelo phezu kwakho ube ngukaphethi isithelo sezulu uvume kunyathelo phezu kwakho. Uma ngabe uvuma unyathelo phezu kwakho khona bazobonela isibonelo esihle bathi lo nkosikazi. Abona ebantwini besifazane ngiyambona nje uma ongizalayo
uMancobela. Kodwa kunenosifazana ozala yena oyenguMampela aphumule ngomuhle. Inkosikazi eyizala yena enguMampela. Sanga zami ngikhule ngiyibona. Ngikhula phambi kwayo ngiyibona. Hey, yasafarisha inkosikazi. Yathola kanzima inkosikazi ayithi mayibalisa usizi lwakhe athi yazi mfana abantu bami bazukulu bami mina ngiyoko ngafika kulo muzi wakwaNcobela angikaze ngakuthola ukuphumula angikaze ngajabula injabulo ngiyazi wathi mayithandaza njalo akhala inyembezi. Wathi njalo umethandaza akhala inyembezi. Athi ukuthula angikwazi kulo muzi ngafika kwaNcobela kulo muzi ngafikela ebunzimeni angizange ngathandwa kulo muzi ngazala abantwana hey uNkulunkulu wami laba abantwana abagcina nabo sebemjikele ejikelwa isisu sakhe bemshaya wekhulu umama ukhokozela uma wayazi ukuthi masekushonilanga ngabo 3 ngabo 4 kufanele ephumile kwakhe eye komuntu ayolala komuntu. Ngoba yazi ukuthi amadodana akhe azobenjani abuya njani ayamshaya ayamkhipha emzini wakhe. Igazi lakhe engingqwele ngidlalipha